bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulutu ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona le channel ehamba phambili inkezo kanti ke mina ngimfeze ukuthi ungakhumalo bathi ila sibona amaphumela moto semusha la ekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare uyikhona okukhulu nakho konke bafethu soqhuba oMkhulu uMsindo lapha enkundleni zokuxhumana kubangwa lapha amagama emoto zabacula bamaskandi lapha quality umfowabelo yabonakala kwenye amavidiyo lapha evela nemoto ebhala ukuthi ubhova ngqo ekuhlobo lwemoto ka BMW kwewaswaya uMsindo oMkhulu lapha enkundleni zokuxhumana abalandeli begcoka amalesha bathi abayizwe leyo ekwazisa lapha ubhova iyona imoto kaMthandeni Range Rover ebomvu kusuka nje lapha uMsindo emakhasini ngokuhlukahlukana kwabo lapha enkundleni zokuxhumana ku Facebook lapha abantu ebesho khona ukuthi ebhova ewangempela lona owakaMthandeni igcokamelisho umfoka amanqele lapha ke abantu ebapholile impela lapha enkundleni zokuxhumana mhlawumbe engakuthini kwakho uphawula ngalolu daba hlala lapha no comment section sidingide le ndaba nkanza kwethu izona ezihamba phambili namhlanje kwesenkezo ningakhohlwa subscribe nokulapha kanjalo futhi nokushare ningilandele lapha ku Facebook page @radio_ezo libe nosukulumani ngithanda Shila ke mate man. Upo con no.